Hayi bo ma. Ma. Phuthuma. Yini? Umhlola. Yini kwenza njani? Woza uzobona ngifuna ukuthi uzwe ngami. Ntuthuko. Hayibo. Ubekwini? Usukuma mntaka. Sukuma, sukuma. Hayibo. Hayibo, hayibo. Yebo. Sana gogo. Mkhulu. Njani? Hawu, Ntuthuko. Sawubona mfana. Yebo. Ufike kanjani la? Ngimficela nami ekuseni. Ukhululiwe umtholela ngempela. Hayibo lokho machaza ukuthi ulalela ubusuku bonke. Aningitshelene. Unomkhosi kwakuthintani ngocingo umtshela ukuthi mhlawumbe uzomletha la? Cha. Iyamangaza yonke lento. Mfana wami, awukhumbula ukuthi ufike kanjani la? Ubani pho okulethele ekhaya? Angazi. Asimyekeni. Myekeni, myekeni. Ayi kulungile. Ukhululekile mfana wami ususekhaya manje. Khululiwe. Mama. Asimyekeni, myekeni. Myekeni kulungile simdede. Uzongilanda. Lungile mthathe khululiwe. Mthathe. Mfana. Waza baba. Mfana wami. Uzongilanda. Zokulanda. Okay. Okay mkhulu. Sahle. Hayibo. Kuzolunga mfana wami. Hayibo. Ma, Iyadida-ke nje yonke lento. uNomkhosi akayena umuntu okungavele azoshiya ingane njengasifonelanga ngasitshelanga lutho. Ufike kanjani? Hayi, kungenzeka ukuthi abantu bakaNdlovu mhlawumbe banolwazi ukuthi mhlawumbe uMkhosi uyazi ukuthi ula mhlawumbe nami uNomkhosi uyazi. Sazi. Hayi, asibonge nje ukuthi umthembu ube naye. Sibonge ukuthi akukho kubi okwenzekile kuyena. Ngicabanga ukuthi sihambe mina nawe noMafu. Ke siye kaNdlovu. Ke siyobhekana naye uMkhosi. Simbuze ukuthi uyenza kanjani into efana le. Akanamahloni ukuthi angaletha ingane la. Anyonyobe njengesigebengu. Akasitshele ngani ukuthi uyahluleka ukuyigada ingane. Siyithathe thina siyilethele ekhaya. Siyinakekele. Hayi.